Siqhubeke njalo yamacala namhlanje phathele good stuff, the best stuff ever. Amafutheni wonke sinawo, this is the most of the best stuff. I highly highly advise ukuthi ungahlali unganale tree le. This tree is the best of the best. Kuwonke amafutha akhandwa mkhulu Ndabezitha inyanga yamacala. Khandwa mina la ngezami izandla. Mina ngumkhulu Ndabezitha inyanga yamacala. Ngithi kuwe yamacala solutions oils, this tree is the best of the best. Lalela-ke lo ubheka mina ngedwa. Uma ngabe unendoda ufuna ubheka wena wedwa, uma ngabe unentombi ufuna ubheka wena wedwa, uma ngabe unengane uyayibanga noyise noma uyayibanga nomama wayo ufuna ubheka wena wedwa, uma ngabe unomqashi ufuna abheke wena wedwa, ukuthi yonke into enhle emsebenzini ifikele phezu kwakho, abaqashi bakho bakubona bakurecognize. Kubuhlungu sebenza 10 years kodwa na promotion. Hey, unyaka nonyaka kumele ube ne-promotion, ubona ukuthi abaphathi bakho bayakubona. Ungasebenzi kanzima, ube loyal, usenomphathi wakho kodwa angakuboni, kubuka abanye abantu abazongena emva kwakho. Ubheka mina ngedwa lo akena uthando kuphela, uyangena emsebenzini, uyangena ethandweni, uyangena emalini, uyangena enganeni, ungena kuwo konke ufuna ukuthi ukubheke. Lalela-ke ukutshele ngalo obheka mina ngedwa lo, njengoba ubhaliwe-ke mntana sekhaya, uyawuthatha uwugcobise, kodwa uma uwugcobisa uma phezu kwemali emhlophe. Imali emhlophe-ke R1 or R2, uma phezu kwayo ukhulule ube nqunu, ugeze ucele, uqeda ugeza, use this oil as ilotion yakho, uyigcobise kodwa uma phezu kwemali emhlophe, uyikhulumise. Angeke indoda yakho ihlale ingakuthandi. Uma ngabe ngazithenga ama-roses ngale langa ligcobisa ngalo ubheka mina ngedwa, izofika neyimbali. Ubheka mina ngedwa lo wenza indoda kuyihlahlala ikukhanukele ikuthanda. Indoda yakho nifuna noma ifuna ithenge kuphela, baby ngicela sengiyise R10 Vodacom. Bayifuna indoda ithi baby sengiyavuka, baby sengiyalala, baby ngikukhumbulile. Ubheka mina ngedwa msebenzi mangabe uyamthanda nkosi yami, kodwa kuyo yonke into ofuna ukuthi ibuke, if you need attention about something, best of the best, ubheka mina ngedwa yamacala solutions, R10, into zakho ziqonde. Size nalokho kuthiwa impukane. Hhayi-ke lo uyashelisana ke lo. Uma ngabe ushela uyintombi, bazokushela hure, bazokugijimisa hure, uzoshela usuku nemini. Iy'nsizwa zosiphonsa kukuhle koze sezibona uju. Uma ngabe uyinsizwa, iy'ntombi ziyokubanga, uyoba uthibanga ithibange ngapha nangapha, uyoba isiketi sabafazi, uswahla lensizwa, isoka lamanyala madoda. Umuntu makavunula bese kuphuka ugesi, athi akhuluma ukuthi intombi ivule ismile, ngathi simayelani. Impukane le yenza ukuthi udonse iy'ntombi uma ngabe unsizwa, udonse iy'nsizwa uma ngabe untombi, udonse futhi nemali uma ngabe usomabhizinisi. Impukane phela iya yonke indawo la kunokudla khona, la kunephunga khona, noma ngabe elibi noma ngabe elihle, impukane uyayithola. Ngakho-ke namafutha lawa siwakhande ngale ndlela ukuthi yonke into wena ozoyibiza la besiyenzeka. Lalela-ke, uma ngabe ufuna uqondo, sebenzisa ukuthi uyigcobise emzimbeni. Uma ngabe ufuna ukuqola, uma ngabe ufuna ukushelwa, awushelwa nhlobo, gcobisa emashiyeni nasemva kwendlebe, ukuze uma uza so umfana makakubhekile angasawasusa amehlo kuwe, avele asimayele akukhamukele, akhohlwe ukuthi waba nentombi yakhe. Hhayi nkosi yami, isitila-ke basekhibhoso. Uma ubhekene futhi umfana makakubukile noma kuneshwaba, abone abone izinqa zingekho, athi yo, ahambe yokushela, akuthanda akukhanukele. Lokhu kuyakulekelela kakhulu bantu bakithi kuyo yonke into yothando, kuyo yonke into yemali. Ufuna bakubuke bese bayaziphonsa kuwena, uzokhetha omthandayo. Size la la mafutha wemali ke lawo, lawa kusuke ukushela, lawa kusuke uthando, lawa uma ngabe indoda yakho ayikuphi imali. Hey, indoda yakho ayikuphi imali, na amafutha. Umsebenzini wakho uyasebenza kodwa imali ayihlali, na amafutha. Unebhizinisi alihambi kahle ngendlela othanda ngayo, na amafutha. You can't reach your monthly, weekly, daily target, na amafutha awemali. Lamafutha lawa uyawasebenzisa ukuthi imali ihlale kuwena, imali ize kuwena ngazo indlela ezahlukahlukene. Konke lokhu njengoba kubhalwe abantu bakithi kukhandwa eyamacala solutions, ukuyimina lo mkhulu Ndabezitha. Therefore hayi, maningi amafutha wami, maningi mina amafutha wami, kodwa yabona lo 3 lo, lo 3 lo ngiyabheja ngayo. Ngo-R10 indoda yakho izokupha imali, ngo-R10 uzoqonya unenusheki ushela njani kodwa unantombi. Nge-R10 uzoqonya, ngo-R10 uzokulotsholwe. Hey, Batala ba-confuse sasa umalume Jose, sasa umalume Joseph. Eh iba nomalume, batala babo nomalume eyi-one, ushade usehlile down, move on kuze kwingozi ulahleke. Namafutha ngiyawathenga, ngiyawagarantiya. Konke uhlobo lwebhizinisi oluyenzayo, uyadayisa emgaqweni, udayisa amapleti, unekhawashi, unesaluni, ungahlukana namafutha lawo. Imali mayihlale, imali ibonakale. Mina ngithi ohlupheka uyazenza, ohlutshwa uyazenza, awuzazi iy'nyathelo namagqathu umuntu awathatha ukuze aphumelele. Ngakho-ke uma ngabe uzogxeka asazi uphumeleliswa yini. Mina ngithi ngo-10 rand wakho ungawubuyela u-100,000 ngala mafutha lawo. And ngokusho lokho proudly so. Yabaqala seyidilika ithi ukhumbuze inkinga nasixazululo ukuthi kube inkinga kusho ukuthi khona amafutha uyamacala solutions azoceda inkinga yakho.